Siyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo njalo bazalwane ukuba nani. Siyabonga futhi ukuthola leli thuba lokuthi sizohlanganyela embusweni kaNkuluNkulu ngezwi likaNkuluNkulu. Ngicela ukwenza bazalwane lesi simemezelo, ngicela ukwenza kafushane le video ezoba mfushane, ngethule isimemezelo esiphuthumayo, isexwayiso futhi esiphuthumayo kakhulu. Siqondene nathi sonke asebemvumile uJesu waba inkosi nabangakamvumi uJesu Kristu ukuthi abe inkosi. Sithini isexwayiso? Ngingakasithuli esizokusho bazalwane, sikusho ngothando lukaJesu Kristu, sikusho ngenhlonipho, sikusho ngentobeko. uNkulunkulu ubekile emoyeni wethu uma sifunda izwi lakhe ubaba uNkulunkulu kuneprofetho ngeinsuku zokugcina. Manje inkosi ke iyasivula amehlo ukubuka izinto ezenzakalayo literal emhlabeni, ukuthi ezinye zazo ziyifulfillment, ziyisigcwaliso seziprofetho. So ke isexwayiso ke bazalwane, sizoxwayisa kunento abantu abaningi abangayinakile kodwa bayayazi. Bengisifisa ukuthi ke umuntu nomuntu ayithathe impela nje, impela ayithathe serious. Ngifuna ukuthi ngibe straight to the point. Kuzoba nendlala enkulu bazalwane emhlabeni. Indlala ezoba khona indlela ezofika ngayo ekunganakini kwethu nase mhlambe engazini kwethu nokungaqondi kwethu iprofetho zeBhayibheli. Singaba ingxenye yokubhebhethekisa lendlala kanti bese ngayigwema uJesu engakalilanda ibandla. Nansi into okumele siyenze. Mhlambe ke ngingakaqhubeki bazalwane, ngizocela ukuthi ke lana ngihamba nomfowethu uNtokozo azethule nje, siyamazi bazalwane, abingelela azethule egameni likaJesu. Haleluya bangcwele. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu ukuthi usanathi kuzobe lesi sikhathi. Yes bazalwane, sinobaba namhlanje la sizothula isexwayiso uNkulunkulu asethe wahambela phambili wasembulela sona ngoMoya oNgcwele ukuthi indlela ku-agent ngayo, into ezayo, indlala ezayo kuba ukuthi i-message abantu bayizwile, not just abazalwane kuphela, abantu bonke bayizwile of what is coming. So sesibonile kuyaqala kuyenzeka la sikhona, but yes sizochaza lokho ke bazalwane egameni likaJesu. Amen. Siyabonga baba. Into ezokwenzeka bazalwane, le ndlala lena ukufika kwayo izofika singanakile. Mhlawumbe abanye bethu ngoba mhlambe bethemba ukuthi bayasebenza ba-covered. Sibonile ke kwenzeka i-COVID-19. Ya, akekho umuntu wayinakile le yanto. Kodwa mawuhlola izwi, uhlola izibhalo ezingcwele, uyathola ukuthi iBhayibheli liprofethile laqeda, but asinakanga bazalwane. So ke ayiphelile lento efana ne-COVID la kune lockdown khona. So basebenza abantu banamabhizinisi kodwa kwakuvalwe yonke into. Enye indlela ezoqhamuka ngayo le ndlala abazalwane, izodalwa ukuthi imhlaba land imihlaba le yasemakhaya engathi yona enkulu, yona emakhaya, rural areas, rural areas. Imihlaba asiyinakanga bazalwane, and sithi singayinakanga nje into esinake kakhulu imali, ukuthi makuvela ithuba lokwenza imali noma umhlaba usemakhaya ngenza imali. Isexwayiso sithi bazalwane, angazathi singayigcina leyo mhlaba noma ngayiphi indlela, uma ngabe ukhona ngisho kodwa ngendlela embi yokulwa nombango, thina abantu abankulunkulu asikwenzi lokho. Kodwa mawazi ukuthi khona umhlaba wena onelungelo lawo, one-access kuwo, mhlawumbe ungabe usavuma ukuthi usuke kuwe,
Ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi mhlawumbe ungabe usuyacabanga indaba yokudayisa. Ngiqonda ukuthi uma kukhona uhlelo oluqhamukayo ngakube livela ngama private sectors azofanda kuqalwe ibhizinisi ethile noma luvela mhlambe ngohulumeni public sector kuthiwa hayi kuzokwenziwa amabhizinisi iseluleko nje bazalwane akusona isinqumo asinqumeli iseluleko sokuthi ngendlela uNkulunkulu ambula ngayo emoyeni wethu nangokweprofeto zeBhayibheli angazathi lo mhlaba ubongawugcina ugcinela ukuthi noma mhlawumbe ungakayiqondi lento yokuphuma kuma world systems noma ukuphila off grid uphila kanjani off grid ngesiZulu ukuphila ngaphandle kwamadolobha ngaphandle kwama cities kwama metropolitans uhlale nje in rural areas yes uku-eda lapho ukuphila ngaphandle kweinsiza kuphila eqhamuka ngohulumeni ya so ukuphila off grid ukuthi uphila ngalendlela yesintu yakudala lapho otheza khona lapho uthola ukuthi uyakwazi ukubasa umlilo ngaphandle kokuthenga umetshisi ngaphandle kaparafini ngaphandle kagesi ubase umlilo utheze izinkuni uhambe uyokha amanzi yabo ngebhakede noma ngesitshe esithile upheke utshale ulime bese uyapheka yabona lezi zinto nje khona ukuthiwa ezesimanje uphile ngaphandle kwazo iningi lazo esithi siyithola ngohulumeni siyithola mahala noma siyithola ngoba sesifundile njengoba umfowethu esho ukuthi impilo yasemadolobheni so ke asisho ukuthi bazalwane siyalinqumela kodwa ikhona into ezayo kuyaphuthuma kunezinto esizibonayo thina sihlele emakhaya sihleli khona ekhaya abafundi mawuthi uyabuka nje la emva kwethu la sikhona sisensimini esitshale thina kodwa mase uqhubeza uhambisa amehlo akho uzolibona ucingo olubeni ngale kocingo kutshaliwe sekubuhlazanyana kunemoba so into esimangazayo kakhulu ukuthi indawo zasemakhaya and liyabalela ilanga kodwa kunesethembiso abantu abathenjiswe zona zokuthi lezi mobe etshalwayo ziza nemali zizoshintsha impilo zabo yes mhlawumbe omunye ngathi kuhle lokho kodwa nanti iqiniso uma bekuthiwa khona indlala and uma sekuthiwa kubuya lento efana ne-COVID yes ungaba khona umoba kodwa ngeke ukwazi ukuthi usizakale kanti uma utshale njengoba sitshalile nje la ekhaya abafundi sitshalile at least impilo ngabe iqhubeka ungakwazi ukuyiphilisa ungakwazi ukuyisustain isexayiso yileso nje bazalwane ngicela ukugcizelela nomfowethu esazogcizelela uNkulunkulu akubeke enhlizweni yakho ukuthi uma ngabe ukhona mhlawumbe uswahlala edolobheni mhlawumbe uswahlala elokishini mhlawumbe ukhona umhlaba okhona asisho ukuthi uyolwela kodwa mayikhona indlela eclean ukuthi ugcine ube segameni lakho kube khona into oyenzayo ukubonakala ukuthi ukhona mhlambe nawe ujwayele ukuba seduze kwawo ngoba uzowudinga lo mhlaba lowo ngicela ukuvala ngalokho kakhulukazi indle emnyama abantu abamnyama izinto eziningi emhlabeni zithagethe bona isizathu ukuthi sesitholile ukuthi umuntu omnyama abantu abaningi abamnyama not bonke abantu abaningi abamnyama bayinzalo kaIsrayeli lo oseBhayibhelini so kuneprofetho ezaprofethwayo maqondana noIsrayeli so ke uIsrayeli uyafunwa ndlela zonke umuntu omnyama uIsrayeli uyafunwa ndlela zonke so ke siyacela bazalwane ngokuyithoba wena osumukela uJesu nawe ongakamukela uJesu mawuthola lo myalezo ngicela udlulisele komunye ukuthi kunendlala enkulu ezayo imihlaba esemakhaya ayigcineke imihlaba esemakhaya masithi ayigcineke asisho ukuthi sikuthathele isinqumo mhlawumbe ubucabanga ukudayisa mhlawumbe ungabusawudayisa instead cabanga into ongayenza khona kodwa futhi noma umuntu ukudayisa ama kukhona uhlelo lwamabhizinisi noma lukhona uhlelo lwe-business opportunity njengalento eyenzeka la endaweni yakithi nje kunemoba efakwayo ushawa amahlathi esiqala ukwabona eshawa kuthiwa kuzotshalwa imoba khona imfuyo iyaphela abantu banemfuyo iyaphela it's like bagivaphile ekufuyeni bagivaphile ekulimeni so ke usukhona kumoba kuvela isimo esithile awukwazi ukuthi ke umoba uthatha uyise le oyoprocesswa khona uzuthola imali and usuyitholile ke imali kufanele khona into efana ne-lockdown
ikhona imali kodwa ayikwazi ukusiza ngalutho. Kanti makuthiwa uhleli kulomhlaba wakhe emakhaya uyayitshalela uyayifuyela impilo ngabe iqhubeka ukwazi ukuphila. So ke sizama lokho ekhaya labafundi sidele konke okwesystem yalelizwe saphuma kukho, kodwa inkosi ibekile enhlizweni ukuthi sisebenze ngezandla zethu. Uma ufunda u2 Thessalonians chapter 3 uqala ufunda verse 1 wehle nawo khona lapho uMpostoli Paul athi khona ongasebenzi makangadli. So ke sizama ukuthi siyasebenza siyafunda ama skills ahlukene la ekhaya labafundi, mhlambe bengaba into enhle noma ungaka understand ivangeli lokudela konke, mhlambe lisahumshaya ngenye indlela kuwena negative, kodwa siyacela mhlambe lesixwayiso ukuthi usiconsider, usibukeze, usibheke, usihlole ngomoya kaNkulunkulu. Yebo baba. Amen. Yes, siyabonga kakhulu baba. So just ukugcizelela nje mina kuloko kade usho baba ukuthi kwemhlaba nongenawo umhlaba kodwa kukhona isamba mhlambe lamsami yemali anayo, siya advise ukuthi azame ukuthola a plot of land. Thank you so much. Yes, abe nayo now because imali ayinayo ivele enkulu emakhaya, right? Emakhaya imali ayinayo iveli enkulu, ineveli encane because into ebalekile yini eyenziwa ngemali, bathenga ukudla abantu, right? Yes, kuthenga into ebalekile into oyenzayo ngemali, hayi imali yona iphepha. Yes. Into okwazi ukuyenza ngemali. Yes. So uma kukhona ama projects aqhubekayo esiwabonayo la emakhaya webha imhlaba yabantu sibone ngathi abantu bayilose access emhlabeni yabo, then it's very vital ukuthi ke si announce lesi simemezelo lesi, sixwayisa abazalwane nabo bonke abantu nje abangakholwa ukuthi uma unomhlaba kubalekile ukuthi ubambelele kuwo. Ayikho into ebaleka ukudlula ukudla, yabo. La kwenza example ubaba ngesikhathi seCovid, yayisiza ngani imali ngeCovid? Uba umuntu wayinento enevalue between onemali nonokudla, yabo. Into ebalekile ukudla okudlula imali. Wawuthi uvalelekile. Yes. Kodwa uma utshalile ukwazi ukuthi uphile. Yes. So yeah. Ngiyabonga kakhulu brother Ntokozo ukuthi ukuvezele, ngifuna ukugcizelela lo phuzo olivezayo njengamanje ukuthi uma ngabe ke awunawo umhlaba usuwahlala edolobheni, mhlawumbe unayo imali njengamanje, mhlawumbe ngaba umqondo omuhle ukuthi uzama ukuthi uyithole indawo emakhaya, mhlawumbe ubeke nalowo mkhukhwanyana nje nabona, mhlawumbe maye khona amandla ubiye kwazeke nje ukuthi cha umhlaba kaSibani bani uthengile uzowudinga. Yes, nawe futhi ube mningi, mhlawumbe ungathola noma umfana mhlawumbe noma umuntu nje uthile ozokugadela ngoba uzowudinga lowo mhlaba lowo. So ke sikubonile abazali bekwenza lokho abahlukene besebenza kodwa sebeyabuyela manje emakhaya bathenga amaplot amakhulu. Siyakhuthaza ukuthi lokho sikwenze kakhulu impela bazalwane. So ke siyabonga kakhulu. Yes, because imali like I was saying ukuthi ayinayo ivalue enkulu emakhaya because usukune land usukwazi ukuthi uzenzele into zakho, right? So uma ulaphana ema CBD or kuma metros emadolobheni kulula ukuthi ba control ama price okudla unayo imali but uthola ukuthi ivalue yemali yakhe isincane because udepende ekuthenini uhambe uyothenga, right, ngayo yonke into. So urely kakhulu kwi system wena, yabo. Awukwazi ukuba independent uzenzele into yakho because iland awunayo, right? Ula kuma surveillance la everything is under control. So leyo uhlobo lendlala ezayo bazalwane angeke ukwazi ukulivimba ngomkhuleko. Yes. Kubalekile ukuthi sibazise abazalwane. Wenze something. Yes. Kubalekile ukuthi uthathe uaction oppractical. Mhlambe singayifakazela ngezwi baba. Ngezwi Izenzo chapter 11. Yes, Izenzo chapter 11. Yes, ade sikhuluma nje ngayo Izenzo chapter 11. Izenzo izulu leso. Isizulu isingisi lesi. Ngicela ukufunda ngesiZulu. NgesiZulu, yes. Izenzo chapter 11 uverse 27. Siqala kufunda verse 27. Yes. Ngalezo zinsuku kwehlela eAntiokiya abaprofeti bevela eJerusalem. Verse 28. Kwasukuma omunye kubo ogama lakhe lingu-Agabu. Wakhomba ngomoya ukuthi kuza kuba khona indlala enzima ezweni lonke. Yaba khona emihleni kaClaudiyo. 29. Abafundi base bezimisela ukuba yilowo nalowo kubo athumele njengamandla akhe okokusiza abazalwane abakhe eJudiya. Bakwenza ke bakuthumela emalungeni ngesandla sikaBhanaba kanye noSawuli. Ngicela ufunde ngesingisi baba uba khona lana ningacaci kahle khona. Okay, from verse 27. Yes. Now in these days prophets came down from Jerusalem to Antioch, and one of them named Agabus stood up and foretold by the spirits that there will be a great famine over all the world. This took place in the days of Claudius. Verse 29. So the disciples determined, everyone according to his ability, to send relief to the brothers living in Judea. And they did so, sending it to the elders by the hand of Barnabas and Saul. Thank you. Amen. So
it's important ukuthi si understand labazalwane ukuthi after isiprofetho sendlala esizayo ukuthi sesiphumile, abazalwane abahlala ngaphansi bagoqa izandla bakhuleka bathi hayi sizokhuleka uNkulunkulu usayive. No, bathatha uaction, bathumela verse 28, bathumela i-relief, right? Bathumela verse 29, bathumela i-relief to everyone eJudea by the hand of Barnabas and Saul. So i-point engifuna silinakisise la ukuthi bathatha uaction after sebezwile isiprofetho sokuthi kuze indlala, right? Bathatha uaction, so which is what we are doing nathi ukuthi sazise abazalwane ukuthi mabathatha uaction khona indlala ezayo, angeke size sivimbe ngomkhuleko. Iprofethiwe even naseBhayibhelini le ndlala lezayo ukuthi iyoba khona ngensuku zokugcina. So yeah, ilokho baba bengifisa the best way to spend imali yakho uma unemali lamsam ukuthi uthole iland. Yes, Get access to land, whether umzalwane or uyena umzalwane, whether udele konke awudelile konke, awu-understand le message ama-well system nani, it doesn't make sense manje vele. Kubantu abaningi ayizange yenze sense vele besaqala ukuzwa, but as isikhathi sihamba izoyenza sense, but to most people kuyobe seku-late. Yes, siyabonga abazalwane. Yes. Yabona leli verse lana khona liveza ukuthi waprofeta kukhomba umoya ukuthi khona into By the ezayo. Spirit, yes. So nathi siphushwa umoya abazalwane njengoba sikhuluma kanjena. Empeleni khona ama-signs sesiwabona njengamanje. Mhlambe nawe endaweni ohlala kuyona khona into esuyibonile. Ngiyajabula kumfowethu Intokozo ekhaya kubo la ivela khona kusemlazi, indawo yasedolobheni. Yes. Yabona okungelula ukuthi ungasebenza kuyona utshalo. So uyazi kahle lento ukuthi uma ngabe kuthi uhlala edolobheni impela zama ukuthi uthole indawo esemakhaya, uthole iplot emakhaya, uthole iplot emakhaya ongakwazi ukuthi ukwazi ukuyiphilisa kuyona. Mhlawumbe omunye usezobuza ukuthi ke lana sifundisa ukuthi sidela konke, yabona akucontradict lokho nokudela konke. Sidele konke njengamanje thina, kodwa sine land esiphila ngaphansi kwayo, esine access thina sonke sidele konke siyekhala abafundi. Uyasondla uNkulunkulu bazalwane. Uyabona nje la sihleli khona kunobhontshisi otshaliwe sisemasimini. So lapha ngemuva kwecamera kunommbila, kunendlubu ngapha, kunobhatata laphana, sunflower ngapha, upepcorn lapha phezulu, umdumbula lapha phezulu, ubhontshisa nje sivuna izolo. Namhlanje lesingaka namhlanje? It's Monday, yes. Zingaka namhlanje? Mhla ka-9 namhlanje. Yeah, 9 February 2026. So kade sivuna izolo mhla ka-8, then yini futhi enye khona? Sitshalile nje abazalwane ngama-fruits lapha ezansi, nama-fruit sifuyile futhi. So sidele konke, abazali esihleli nabo lana badele konke, kodwa ikhona leli land uNkulunkulu avumile ngayo, umoya wethu wavuma ukuthi sidele konke, kodwa sihlele kuyona esayisebenza. So ke noma ungakayiqondi into yokudela konke, asisho ukuthi abantu bacindezela ngokudela konke, kodwa engingaqondini lokho, kodwa khona into ongayenza ukuthi uthenge umhlaba. Sikhuthaza lokho, uthenga umhlaba emakhaya, then ukwazi ukuthi ke asisabe. Uthe uJesu singakhathazeki ngani ngekusasa, kodwa uthe uJesu uma esefile umoya ongcwele uyosazisa nezinto enjani engakenzeki. So ke umoya ongcwele uyasikhomba ukuthi ikhona into ezayo. Sicela ukukufakazela futhi lokho, noma le ndlela esikhuluma ngayo ingafani ncamashini leso ifunda la eBhayibhelini. Le enkulu kakhulu le esoyifunda njengamanje ukuthi iprofeto ikhona impela indlela ezayo. Isambulo chapter 6 verse 8. Ngase ngibona, bheka nanto ihashi elimpofu nohlezi phezulu kwalo, igama lakhe lalingukufa, death, neHades. Lalandelana naye base benikwa amandla phezulu kokwesine komhlaba, 1/4, ukuba babulale ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba. Izinto ezisazokwenzeka abazalwane ngokwesiprofeto seBhayibheli asikayizwa lento efezeka emhlabeni. Uphuma ama-report endabeni kwimidi ukuthi kunento enje eyenzekile, kodwa ziyenzeka lezi zinto. Indlala siyayibona kwamanye amazwe athile omhlaba, amanye imbangela izimpi, yabona. So abanye balahlekelwe umhlaba, abanye bayadlelwa wona. So abanye kungenisa i-development, bawudedela umhlaba. Emva kwalokho afela ama-development, umhlaba basakwazi ukukhokhela, mhlawumbe sebewuluzile, sebebanjwa indlala. So isiprofetho lesi ngifundisa Isambulo chapter 6 uverse 8. So kuthiwa base benikwa amandla phezulu kokwesine, 1/4 komhlaba, ukuba babulale. Ubani obulalayo? Ukufa neHades. Bayabulala emhlabeni ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba. Sazodedeleka izilwane zomhlaba bethi bayibamba abantu, ziphunyuke emazuu, zingene phakathi kwabantu, uzibe lambile, kuzobe kunolaka likaNkulunkulu. So ke
thina singabantwana baNkulunkulu uJesu mayingalilanda ibandla khona into ofuna besiyayiqala siyayenza manje bazalwane. So ukuphila off grid kuqala kanjalo kodwa asikwenzi ngendlela yezwe kodwa sikwenza ngokuthi uJesu siyalile ukuthi asidele konke kwezwe siphume kuma systems. So ke engakabuya uJesu sishumela umbuso wakhe kodwa siushumela sikwazi ukuthi sisebenze izandla zethu siziphilise. Ngiyabonga. Amen. Hayi siyabonga baba. Nami lokho bengifisa ukugcizelela nje ukuthi after abazalwane sebezwile it's important ukuthi sithathe uaction. Ilokho nje kuphela bengifisa. Siyathemba bazalwane nizwakale kahle message. Besifisa ukuthi imfushane ivideo weleke kuyakhulumeka. Siyabonga kakhulu ukuthi nisilalele. Siyacela ngokuyithoba makukhona oyizwile le message uyidlulisele labo ongasuyidlulisele kubona. Uvumeleke ukuthi uyikhathe uyisende somewhere mhlambe nawe mhlambe ne channel mhlambe ne podcast ungayifaka khona mhlambe nama group WhatsApp group ayishare le message ukuthi isexwayiso esumyalezo ophuthumayo ukuthi makungenzeka uthenga umhlaba mawungenawo mawunawo ugcine makukhona okuhlongozwa ukuthi kuzokwenziwa ngakini kwenziwa abantu abaningi uhlelo ungagijimeli lokho ungagijimeli lokho ngoba uyingozi bazalwane. So kuvela khona kuzobasiza abantu kodwa umoya kaNkulunkulu uyasimvulela ukuthi egcineni trap la uzoyithola khona ungasakwazi ukunyakaza bese uphoqeleke ukuthi uphile impilo ongayifuni uphiliswa isimo ngoba vele isekho into ozoyenza nalokho kade unakho sekuthathiwe kuwena. So kwamanje usenayo i-right ukuthi lokho nakho ugcine kube ngokwakho kubizwe ngawe. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni likaJesu. Haleluya siyabonga. Amen. Nkosi sisibusisa.